ukwazi wazofika la. Kungekona ukwazi nokuthanda nokuqonda iy'ndlela zaNkulunkulu ngoba kungenzeka simthathe ngokujwayela ukuthi hayi vele uyikendi lesabatheli. Kodwa uNkulunkulu uney'ndlela zakhe engekho futhi okwazi ukuziqonda. Yikho namhlanje ukuthi angibabazi ukuthi uthando olungaka uNkulunkulu asithande ngalo sakwazi futhi indlela egcwele ngayo. Siyayibonga le-attendance bazalwane, siyabonga kakhulu. Njengathanda ukuthi ngidlulele ku-item elandelayo sizizwe ngempela ukuthi lolu thando esikhuluma ngalo-ke samukelekile yini-ke khona la ekhaya ngoba sesibongoloza sampongoloza sakhipha iy'hlale sahlala emnyango hayi mhlawumbe vele nendawo nayo awuvumelekanga nje nokuthi ube khona kwana. Sizocela nje uma wethu ozosamukela umkhokheli webridge. Ngiyathokoza ukuba khona kwenu lekhaya namhlanje sabazalwane baseClermont. Bese ngibonga futhi uNkulunkulu ukuthi unihlengile indlela yonke naze nazofika la enkosini. Ngithi aliphakame udumo likaNkulunkulu. Ngithi ngiyibongela iClermont ngizwe nokukhulu ukuthokoza engingakazi ukuthi ngizokuchaza kanjani ngenkonzo enisilethele yona. Sibusisiwe namhlanje uNkulunkulu usibhekile nogogo lapho ekhona uyajabula. Ngithi abazalwane abakhululeke, abasha abakhululeke, bakhululeke kagogo wabo benze into abayithanda bakhide baphumele emnyango babuye neze ngaphakathi. Anibusise abantu abakhululeke njalo ukuzivakashela.
Amen. Sithandaze. Amen. Siyabonga uNkulunkulu ngalesikhathi besingahlela kodwa noma bengavumanga bengekho baphumelele. Ngizocela sithathe isizuzwana nje ukukhumbula usinethemba ngaba sikhumbule umphofu nobantu kumende. Labo abantwana besibabeka ngolwesihlanu lomhla 16 nge-Youth Day. Ngizocela nje ubaba uGatsheni asipho nje ukukhuleka umfushane ukukhumbula imiphefumulo yabo. Amen. Baba ongcwele, Baba othandekayo, Baba weNkosi yethu Jesu, kulo mzuzu sikhumbula Nkosi abantwana bethu bebekuthanda uNkulunkulu wethu onamandla. Baba ongcwele, sebesezandleni zakho, Baba ongcwele,
sikhulekela umphefumulo wabo baba onamandla kuba Nkosi ulale ngoxolo. Unkulunkulu wethu nezintuli zasemhlabeni babongcwele bathuntuthe baphumule ngokuhle babongcwele. Siyakhuleka egameni lika Jesu waseNazaretha uthi uNkulunkulu wethu onamandla babuhamba kwabo uNkulunkulu wethu onamandla ufake Nkosi umoya ongcwele kubantwana bakho. Baqhubeke uNkulunkulu wethu bagijime nevangeli bangakhathali. Baba egameni lika Jesu noma imimoya yenkosi ivuka kodwa uNkulunkulu wethu bakhumbule ukuthi kukhona bekade sigijima nabo babongcwele abangayishiyanga indima yabo uNkulunkulu wethu ukuze kwaba sekugcineni baba Nkosi belelwe ivangeli. Thatha le ndawo uNkulunkulu wethu onamandla babusise Nkosi umoya wabo ulale ngoxolo egameni lika Jesu waseNazaretha manje naphakade. Amen. Siphungile isibalo Andosi Mamuyani. Siphungile isibalo kanti sibuhlungu kakhulu uma abantu abasha behamba ngalolu hlobo, kodwa konke kungumsebenzi kaJehova. Okumnandi kuhle futhi uma behambele Nkosi yena kunokuthi utholakale sekufika amaphoyisa umntwana efele lapho ungaziwa khona. Siyabonga ke leli thuba. Ngiyabonga kubaphathi babasha. Ngiyabonga kwikomiti lonke labasha abazalwane. Ngibonga kwesihlalo. Ngiyabonga umsebenzi ongaka bekunzima. Besithi siyafuna ukuthi lenkonzo soyifaka lephi kodwa kwenzeki. Futhi kulonyaka abazalwane kunzima ukusebenza kusebenzeki. Akusebenzeki ngempela ngenxa yezimo esibhekene nazo nokubhiza okukhona ebandleni lethu nezifo futhi ezihlasele. Ngizocela siye lapha ezwini lenkosi uJoel 2:28 usuku lukaJehova. Akekho onjengawe Yeah.
ngibingelele insizwa, ngibingelele intombi, ngibingelele usama school egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. uNkulunkulu ke ethembekile, sizongena kulelizwi. Bazalwane ngiphazanyiswa ukuthi khona abazalwane abangenayo abasehla emotweni, kodwa manje ngibuka nesikhathi ngoba njengoba angizuthatha nje isikhathi eside, ngizoba mfushane nje kakhulu. Futhi-ke ngiyavumelana no-MC wethu mayethi ngoba namhlanje isabatha, kusho ukuthi noma singaphuma ngo-5 bazalwane, sithi manje sifike emakhaya sifike sesiqala amabhoko. Bekungakakuhle ngempela bazalwane, usuku nje lanamhlanje sibusisele nje eClermont. Amen. Sibusisele nje eClermont, sihlale uzotshawa 5 bese kuthi-ke ngo-5 bese siyaphuma siyafika emakhaya siyaphuma. Ngoba ngempela akukho nesijahile sokwenzani emakhaya. Amen. Izwi lethu sothola kuJoel wesibili uverse 28, usuku lukaJehova. Joel 2 verse 28, usuku lukaJehova. Isihloko sezwi kuyakuthi ngasemuva ngithulule umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Amadodana enu namadodakazi enu ayakuprofetha, abadala benu baphuphe amaphupho, izinsizwa zenu zibone imibono. Inkosi usisefuna balelizwi manje kuze bephakade. Amen. Isihloko sezwi sithi usuku kaJehova. Ngikhuluma ngeinsizwa zethu ke ebekufanele ukuthi siyazikhulekela lezintombi zethu. uJehova ngeinsuku zakhe zokugcina uyathulula umoya wakhe oyingcwele phezu kwezintombi naphezu kwezinsizwa zethu. Ngiyabuka ukuthi uJehova wayesazi nesikhathi esiphila kuso njengamanje, isikhathi solwazi olukhulu ebantwini. Uthi ushona ngala abantu banolwazi olungaka ya, uthi ushona ngala abantu banolwazi olungaka nezimfundiso eziningi ezikhona kulesikhathi esiphila kuso. Kodwa uma siufuna lo moya oyingcwele, uma siwamkela lo moya oyingcwele, uwona ozosilinda endleleni, uwona ozothi noma sebephuma abasha bethu sisele emuva sibakhulekela, kodwa baphuma babe yimicibisholo yokulwa nesigodlo sikaSathane. Ngoba uma sibuka abazalwane, isikhathi esikusona manje sinzima kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi le ndlu ngabe igcwele kakhulu, kodwa abantwana bethu baxakekile, bayabhala, abantwana bethu bayafunda manje nangama weekend. Ngesikhathi siphila kuso manje, ebekudinga ukuthi kudingeka abazothi mabetholile lelo thuba bawamkele umoya oyingcwele. Uthi ngeyinsuku zokugcina
Yizona lezi insuku zokugcina esiphila kuzo. Ngoba izinto esizibukayo manje ziyasabisa. Ayikho into ebuhlungu njengokuzwa kuthiwa umfana omncane unukubeze ugogo. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi umkhwenyana ulibaze umakoti wakhe. Yinsuku lezi zokugcina la athi Jehova uthululele umoya wakhe oyingcwele. Sidlule selapha ku-32 uthi kuyakuthi bonke ababiza igama likaJehova bakhulume ngokuba entabeni eSiyoni naseJerusalema kuyakuba ngabasindileyo njengalokho eshilo kuJehova, naphakathi kwabaseleyo kube ngababizwa uJehova. Siyamdinga uJehova ngalesikhathi. Siyamdinga kakhulu uJehova ngalesikhathi. Ngithi mangibuka mina iJerusalema elisha likubantwana bethu. Uma thina sidlule emhlabeni labantwana bephelele emathambeni, bephelela kuzona zonke izinto, iJerusalema lethu liphelile. Uyingakho ngithe mangikhuleka wathi umoya oyingcwele ake ngikhulume ngomoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uyakuthobisa nala sekunzima khona, nala sokubona ukuthi bengasafanele ngithobe la. Umoya oyingcwele uyalimitha nendlela okhuluma ngayo, awukhulumi noma kanjani. Uma ke izintombi zami ningawamkelanga umoya oyingcwele manje nisesemakhaya wenu, umoya oyingcwele wona silwa ngayo emizini yethu. Ngiyazi sihamba nabantwana balimele, abanye abantwana balimele emindenini yabo. Kuyabe buhlungu umntwana manje sezothi ngiyafisa ukuthi ngaba ngizalwanga kulo mndeni. Abanye abantwana balimele komakhelwane endaweni abahleli kuyona, ngoba kunoba babathi mabebuka intombi zethu zikhula yena abuke intombi. Abanye abantwana bethu balimele khona emabandleni. Abantwana siyabajaja emabandleni. Sibuke umntwana ajika angazazi ukuthi kanti yena ngempela ukhulela kuphi. Mele. Bathi abanye abantwana ngelilanga ngilalele uNkulunkulu nomuntu omshokozini. Bathi ave kune-pressure ukuzalwa ngabaholi. Hallelujah. Bathi ave kuyi-pressure ukuzalwa ngabaholi. Ngoba wena usuke uphila kwelinye izwe, ukuhamba kwakho awunamaphutha ofanele uwenze. Kwayileli ikhaya kugcina kuyikhaya labazalwane, ingane zala ekhaya senandawo okuhlala. Bengithanda ukuthi baholi bami asibanakekele abantwana bethu singabalahli. Hallelujah. Ngoba indaba iqala kuthina. Bafike abantwana bebandla bazogcwala ekhaya, ingane ukuthi hayi make zikhishele ngaphandle okanye maziyolala ekhishini, ngoba phela manje kugcwele abantwana benkosi. Labantwana bona bazokhala kubani, bazoya kubani? Amen. Balimela abantwana. Ziningi indlela abantwana bethu abalimele ngazo. Ngesikhathi siba nokuthetha kakhulu, singafuni nokulalela ukuthi abantwana bethu konakele kubona. Ngifuna ukuthi ke abantwana bami, uma ungawamkela umoya oyingcwele manje, awungeke usawamkela futhi. Uma uze wangena emzini okanye wena insizwa yami ngowakhumuza, ngeke uwakhumuza ungena umoya oyingcwele. Siphila nje siphila ngomoya oyingcwele. Umoya oyingcwele ke wenza ube nothando. Isithi lesandla uma usenza okunye lesi singaboni. Uthi mawuvuthulula ubheka ku-wardrobe ubona ngisho ingubo ezingasakulingani, kodwa uyazi ukuthi ebandleni lakho okanye ebhrechini yakho
kukhona ingane ezingalinganwa lezi ngubo. Awubi suhamba ukhuluma uthi ubone egqoke le ngubo nje bekuyingubo yakho. Khona abahleli ngama-uniform esonto abasabalingani, kodwa kunabantwana la ibandleni abangenawo ama-uniform. Nkosi. Umoya oyingcwele bantu abasha, sinqoba ngawo umoya oyingcwele, sinqoba ngawo umoya oyingcwele, singena endaweni eyiningi ngomoya oyingcwele. Singafunda siqede kepha umoya oyingcwele mungenawo kuyizelele. Uma liphuma manje la niye emizini yenu lizolawulwa umoya oyingcwele. Uke wathi omunye umama ngolwesithathu uma siya komunye umuzi siyoluleka intombazane ebizoshada ngesabatha kwamamsabelo. Wathi umama uyayi, wathi omunye unkosikazi eyala indodakazi yakhe, wathi mntana makathi iphume umkhwenyana wena usala ukuqa ngedolo. Ungakhulumi nakakhulu, kodwa mayephuma wena sala ukuqa ngedolo ukhuleka, ngoba ubikela uyena ophethe imfihlakalo yezimpilo zethu. Uthi ukwenzile kumntwana engabuzi nokubuza ukuthi umkhwenyana uyaphi, engabuzi nokumbuza ukuthi yindaba ubuye ngalesikhathi. Uthi wakhathazeka umkhwenyana wabona ukuthi lo muntu njengoba engasenandaba nami kusho ukuthi khona la isiphilisa khona. Kanti umntwana uvala umnyango abese uwedolweni. Uthi ngelilanga enze ngathi uyaphuma umkhwenyana, athi mayibuya ezokungumsebenzi abese vula isicapha. Mayivula iyabibitheka intombazane, iyazibika kuJehova, iyathulula kuJehova. Umkhwenyana washayeka, washintsha ukusuka ngaleso sikhathi. Kunezinto esingeke sakwazi ukuzivela zona, kepha sozinqoba ngomkhuleko. Uyayazi inkinga onayo ngisho esikoleni umuntu omusha, ngoba nasesikoleni nishayekile. Kodwa izimpi ozozinqoba uzozinqoba ngawo umkhuleko. Kunezimpi ezisemsebenzini. Izimpi ezisemsebenzini uzozinqoba ngomkhuleko. Yebo. Ushekuseni uphuma uthi Nkosi iphuma nami ngiyaphuma manje. Nkosi ngiyoyiba nami kuleya ndawo, ngoba labantu engiyohlangana nabo lapha abantu abahlukene, baphuma kumakhaya ahlukene, bakhuliswe ngendlela engafani. Uma uke wayibamba lapho uyokwazi ukuyibamba. Ube sucela umoya oyingcwele ukuthi icela ungembathi nalesikhala nangesikhathi. Uyazi umoya oyingcwele ukwenze umhlola, uthi ukuthi hayi ngiya ku-hearing noma ubuya ku-interview, babuke babe sebeyakuthobela, ngoba phela wena ukhulekile, ukhulekela umoya oyingcwele. Uthi wena usuwazi ukuthi nalelo cala lalo hearing belizokulahla, athi uNkulunkulu hayo wakho. Bathi sebekudwebele, sebesho konke ngawe ukuthi bazokubophela kule ndawo, kodwa uNkulunkulu afike ahlakaze yonke leyo nto. Kunezingozi uNkulunkulu asibekele kuzo, ezinye siyazazi ezinye asizazi. Ngensuku zokugcina wathula umoya oyingcwele. Babona nje lo mabeli beguge kangaka emizini yabo, yingoba bavuma ukwamukela umoya oyingcwele besebancane baze bahlala, ngoba abekhona ama-challenges nakhona kulamakhaya. Kodwa ngoba wamukela umoya oyingcwele uyabona ukuthi loba ngeke ngakwazi ukuma ngingedwa, kepha ngiyamdinga uNkulunkulu. Sifuna nihambe kahle nibe yifleki laseJerusalema. Athi umuntu mayebuka abone uphawu ebusweni ukuthi bengithi yingane le, kanti cha. Namhlanje ukuphume nje nasekhaya ibe yingane, kungathiwa makhulunywa nawe uthi uqhishazele, ubone sengathi wayileyo mantshela yona manje, okanye wayileyo baba ntshela yona manje, uyangilibazisa. Kunezinto ezenzeke lapha ekhaya. Uma mina bengibeke izinto ngendlela yami, yebo bekuyisikhathi sami, kwakuyi-old school. Yisho kahle phela kuma wakho, ungathi kodwa manje izinto sezimbi manje ayisafanele ukuba lana.
siyazi ukuthi lesa sikhathi nalesa safana. Umoya oyingcwele uyakufundisa ukukhuluma. Umoya oyingcwele uyafundisa ngoba ngesinye isikhathi ngingaze ngibone uMamXimba, ngithi yazi uMamXimba indlela akangibuka ngayo angiyithandanga. Kusho ukuthi uMamXimba kunendaba nayo ngami. Ngathi uMamXimba bekucabanga imsangano yakwakhe. uMamXimba uxakeke ngale ndlela mhlawumbe akangiboni nokungibona. Lithi izigadi inhliziyo. Konke okulondayo empilweni yakho, londa inhliziyo ngoba iphethe ukuphila kwakho. Ngoba le nhliziyo iyona esidukisayo. Ngoba mangabe sizokwazi ukubhalansisa umoya oyingcwele le nhliziyo. Le nhliziyo iyadukisa abazalwane. Iyicabangisa into uzocabange nokuthi yazi uNtobe ukhulume kanje ngoba bekuwukuthi ukuthi. Kanti uNtobe engakuyazi naleyo ndaba. Inhliziyo ikudukise kuvule izwi. Livule izwi lifunde. Lifakazwe. Wena ube nokuthi leli izwi belivulelwe mina. Yingoba uyazi ukuthi mina kukuthi nokuthi. Kanti umntwana kaNkulunkulu bengathembe ethi uNkulunkulu. Vele leli izwi belizokususa endleleni yakho. Indlela engekho right. Ngithanda izikwanda kakhulu. Siyamnxusa uNkulunkulu bantwana bethu. Sinqoqela kule ndawo ngoba siyamthanda. Ngoba nisizwe sakusasa. Futhi omama bakusasa nobaba bakusasa. Noma ngabe kuwena njengamanje ukhanya ukuboni. Bika loNkulunkulu. Kukhona into kuyakhulunywa kwaBamengameli enkonzweni yakabamakhanya. Uma ethi ungamshiyi umprofeti la ukhona uyofuna umunye umprofeti. Ngoba abanye abantwana bayeza uthola ukuthi ngumntwana ngaphandle uyeza uzokhulekiswa la ebandleni athole umsebenzi. Buye ngelila ngumntwana azobonga athi yazi ngiyabonga. Ngibonga ukuthi uNkulunkulu uyizwile umkhuleko yakho wasengibeka endaweni efanele. Aphuma la ekhaya. Kuthiwa uJesu Kristu babemdelela babeseduze naye ngoba bengayiboni imisebenzi yakhe. Aphuma la ekhaya ayofuna ngaphandle. Akhohle ukuthi nala abaprofeti bakhona. Mina ngiyebulele lo ndaba. Umengameli uma ekhuluma uthi noma ngabe ugula bikela umprofeti uphambi kwakho. Wathi bagcotshiwe nje banomoya oyingcwele. Ngoba nalamazwi abawavulayo abesesithinda yingoba phela bagcotshiwe. Yingoba bangabaprofeti. Bebengeke babe kulesihlalo kade ababona abaprofeti. Wena ke bekusemnyama manje uyababona untanga yakho bayasebenza. Uyababona untanga yakho kwenzeka zonke izinto eziphileni zabo. Wena ubone yakho impilo engathimile. uNkulunkulu sakulungisela. Wena hlala la uhleli khona. Ukhuleke bese uyalinda. Ungakhuleki bese uyasuka. Uhlale umlinde uJehova ngoba usuku kaJehova luyeza. Inkosi ibusise. Amen.
Sizofunda izwi ngokuphuthumile. Ngizolifunda izwi bese ngiyacela usicelo asiphulekele izwi bese ngiqedile. Sizofunda izwi ngokukaMahubo 1:21. Amazwi afundeka kanje. Isihloko sakhona sithi ukwethemba ukulondoloza kaNkulunkulu. Igama lokukhuphuka. Ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni. Usizo lwami luvela phina. Usizo lwami luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Akayikuvuma ukuba unyawo lwami lushelele. Okulondolozayo akayokozela. Bheka olonda uIsrayeli akazeli akalali. uJehova ungumlondi wakho. uJehova ungumthunzi wakho. Ngasesandleni sakho sokunene. Ilanga alikushaya emini nenyanga ebusuku. uJehova uyakulondoloza ebubili bonke. Uyakulonda umphefumulo wakho. uJehova uyakulondoloza ukuphuma kwakho nokungena kwakho kusekela lesi sikhathi kuze kube phakade. Ngiyise inkosi yethu uJesu Kristu uNkulunkulu somandla ekuseni siza kwesa abantwana bakho babelwela singcwelise ngomhlaba wakho bakulungile nangumntwana wakho isathula nkosi ubuhlele ngalo ubusiyaleza namhlanje izinto zethu imbakisele nkosi kakhulu yakho ukhulumela ukulungile umfihle kithi hlalele nkosi umyalezo wakho uqonde nkosi basuze namhlanje ukuthi Yesu inkosi manje kuzinto phakathi. Amen. Amen. Ngilele futhi ngizoqala labazalwane.
uma ngabe izwi ngifunda isikhathi esiningi kubalulekile kimi ukuthi ngiqale lapha esihlokweni ukuze ngazi ukuthi leli zwi kahle lingiphathelile. Njengoba sibona abazali ithi lokuze ukutapha ukwethemba ukulondoloza kukaNkulunkulu. Uma ngifunda nje ngisafunda itopic iyafika kumina ukuthi ngithi wenze kahle wafika nawe ukuba ulizwe lazalwane ngosuku namhlanje elisiphathele indaba enkulu. Lisiphathele indaba enkulu ngani na? Usibizile uNkulunkulu wazosibizela la. Ngoba ebona ukuthi umthemba kwakhe kwehlile kuthina. Asamthembi ngendlela ebekade senza ngayo before bazalwane. Sesimnika kokwethu uqondo bazalwane. Sibona ukuthi lento ngingayenza kanje ukuze ilunge. Kanti uNkulunkulu uyinto konke bazalwane. Ngathi uthi ngiyabona bazalwane ususenkingeni ubhekene nenkinga. Ngoba esikhathini esiphila kusona bazalwane izimo zinzima. Ukhulumile ugosa wethu, wakhuluma uMC wethu ngezimo esibhekene nazo bazalwane. Uma ngilibuka leli zwi kaDavide bazalwane esukela emncane elwizimbi ebhekana noSathane kepha uNkulunkulu emqobisa bazalwane. Lithi ngiphakamisela amehlo ami entabeni. Usizo lami livela phi na? Ngathi ngiyakubuka usukhathazekile unenkinga umuntu omusha. Uyibuza ukuthi usizo lakho lizovela phi? Iyaphuma ke impendulo namhlanje bazalwane ukuthi usizo lakho luvela kuJehova owenza izulu nomhlaba ngoba uye waziyo ngempilo yakho bazalwane. Uyakubuka ukhathazeka nje uyabuka ukuthi lo ukhathazeka isolution ivele sengimnikile bazalwane. Uyakubuka nje ubayiza bazalwane. Ithaya ukuvuma ukuba unyawo lwakho luselele. Ngiyavuma unyawo uthushe akazi ukuvuma ukuthi uwe bazalwane. Izimo sezikhona ubhekana nazo kodwa akazi uvuma unyawo lokukushelela. Ukulondolozayo akayokuzela. Njengoba nongazeli bazalwane. Ngoba ukuzela nje kuyikhawu bazalwane uyafika nje uthola bazalwane. Kepha kuthi uJehova ngaso isikhathi 24/7 ugade wena bazalwane. Uyazi unyawo lakho linyathela ukuthi kwenzakalani. Lithi bheka olonda uIsrayeli akazoli akalali. Akalali bazalwane. Njengoba sila yileyo message esizoyithola ukuthi konke sibhekene nabo uJehova ukhona bazalwane. Tho Jehova ungumlondi wakho. uJesu ungumthunzi wakho ngasesandleni sakho sobunene. Udinga mekwenze njani umthunzi bazalwane? Ngoba izimo sezikushisa bazalwane. Ushiselwa ilapho udinga khona ini umthunzi bazalwane. Kuthiwa uNkulunkulu bazalwane ngayo yonke indlela yethu bazalwane. Uthiwa ilanga aliyokushisa mina. Lizokushisa kanjani unomthunzi wena? Okufanele uncike kuona bazalwane. Kuthiwa lokushisa ilanga mina. Izimo sezifika zikushisa, izinto ubhekana nazo, kodwa uNkulunkulu kuthiwani uzobe khona. Kuthiwa nenyanga ebusuku. Angeke uzuxhopheke bazalwane. Kuyothi noma ngabe izimo sezinzima bazalwane, bekhona amaqili exhophe emhlabeni. Kepha uNkulunkulu uzobe khona bazalwane. Akayovuma ngawo. Tho Jehova uyakulondoloza ebubini bonke. Uyakulonda umphefumulo wakho. Zingaki izimo esibhekene nazo sabantu abasha bazalwane. Ububi esibonayo emhlabeni siphila bungakanani. Tho Jehova ngathi ngiyambona bazalwane. Thawula umuntu uyakulondoloza ukuphuma kwakho. Aphinda londoloza ukungena kwakho. Njengoba uke washo emsila mphume ukhulumile ukuthi bayoyibuza abantu ukuthi udlule kanjani bona kulento le ngoba bese sithi siqedile ngayo. Kepha uNkulunkulu ngoba ukhona bazalwane ungumlondolozi uyakukulondoloza uphuma. Egcwele amaphara kukhona yonke into emhlabeni. Alondoloze wena, alondoloze imoto yakho, alondoloze yonke into yakho bazalwane. Uyawushiya ngisho nomnyango wakho uvuliwe. Amaphara azongena, igebengu ayizongena. Ngoba usukulondoloza ulenze njani? Uhleli kuJehova, ulonde kuJehova bazalwane. Thawula londoza uphuma kwakho, nongena kwakho. Uyophuma kuthiwa uphume kanjani? Ungene ubuye ekhaya.
kulesi sikhathi kuze kube phakade isivumelano asinika sona leso bazalwane akasho ukuthi into yamanje kuze kube phakade uNkulunkulu esilondolozile bazalwane kithi bazalwane asibonge uNkulunkulu ngosuku namhlanje ukuthi sizolizwa lelizwe bazalwane ngiyacela ukuthi lingene lisibuse ukuthi noma ngabe iziphi izimo obhekene nazo wazi ukuthi uNkulunkulu ukhona wazi ukuthi kufanele ube liphi igama olimemezayo bazalwane ezimweni zonke sithele umusana J.C.C.O.G usukulisa abathi abaphathi bethu bonke ngegaba zabo ubaba umama athi ohlelo baphathi babasha ontafethu abantu abasha egameni likaJesu amen. Ngifisa ukujona emazini lapho nje bese ngihlala phansi isihloko masithi ukuthemba ukulondoloza kaNkulunkulu ithi ngiphakamisela mhlawumbe intabeni ake bazane nami kuthiwa namhlanje nginawo amehlo bazalwane ngiyimpumputhe ngenxa lelivesi kuthiwa namhlanje amehlo angisayibukeli ngicela ukukhetha ukubukela bazalwane amehlo awasekho kumina kusuka manje mphathi wami amngcobo ngwabeka kuJehova bazalwane kusho ukuthi ngiyayivala amaphethati into zasemhlabeni bazalwane sezoba nomuntu ozomkhethela uhlobo lezinto okufanele ngiyithande nengayithandi ngoba amehlo angisena ubazalwane ukubona lithi le ndoda namhlanje uDavide lufilapho sizolami na ethi vela Jehova wezizwe nomhlaba befika bazalwane kafishane nje kwabantu abasha akafuneki umuntu oyikhombo noma umuntu bazalwane omukela yonke into iyasiza yakusebenzela kufanele bazalwane ma usukhethile mawukhetha uNkulunkulu noma bazalwane ukhethiswa imindane yodwa bazalwane ewatholakala wena ngala uyasizakala nangapha futhi uyathola usizo ngoba uzoxabana izinto bazalwane uDavide oramusi uzovela phina uzikhulumela yena ngifisa bazalwane sizoseshwa namhlanje bayona nalo othi bengithola phama ngaphandle uzoshohla noNkulunkulu hayi mina ngoba kunengozi ekhona bazalwane ukuba ngibona abazalwane betholeka nje ngitshela ukuzovela kuJehova kanti nginayo isosi yami eceleni ngiyayazi mina uthi lo mfana namhlanje amehlo ngabeka entabeni la kuvela khona usizo lami bese lolo lizoyela ngezila ngalali athi akavuma nje umuntu ushayela bazalwane ngifuna ukubeka ingozi ezimbili bese ngihlala phansi kuhle kuyenzeka kona siphike uthebele into zasezweni emhlabeni usizakale bazalwane bese bakhona inkinga ngokukhula kwesikhathi usizo lala emhlabeni kubantu abasha kakhulukazi kunama-terms and conditions ngoba ngabe bafundile ma usizwe umhlaba noma umuntu asemhlabeni kuba khona imibandela ethize ofuna kuyilandela doesn't matter ukuthi uyayithanda noma uyithanda kodwa ngoba usizakele kofuna kudlulela abazalwane ngifisa ukuthi entabeni ahlali lutho hlala abazalwane imvelo entabeni kuthulekile entabeni futhi bazodeka ithanda entabeni ukuthi ngiyoshiya namhlanje
nakusasa uma unuka futhi uzoyifica indaba. Laba abathembile abasiza kuyenzeka namhlanje ufike umthole umgqugquzelwano akusize sasa futhi uxakeke uthi yombheka uzobheka abanye usebenza imali lemazane ngawe ngonini wena lekinkinga uzohlala naye azawuyele khona ngoba phela usawusiza abanye kodwa abanye uJehova into engimthandayo uthi usisidu akozeli akalala bazalwane uthi 24/7 ngingeke abantu abazame isimanga-ke manje zilikhuluma ngokuthemba noma usizo lwavela kuJehova nosizo oluvela kubantu bazalwane kubuke kwabathaseliphi isiphanga sihlaseliphi kaNkulunkulu phambi lelizwe lama usizo vela phi na olama usizo vela kuJehova wezezulu nomhlaba lithi iBhayibheli kwasuka isiqwaqa sathwesa amadoda enqwela amabutho aziwe yimiphi kwacaca ukuthi isiqwaqa ngifuna oyedwa la kunini othangamelana nami aphumele obani kwacaca bazalwane lamadoda lawa la athenjwe ngabantu basemhlabeni bazalwane manje la emhlabeni ziyashiyana izinto mayesathe isiqwaqa awakwazi usimele ayinoyesibheka abona ukuthi lo muntu uzomphozomela kubengani kuphele ngami kodwa lithi iBhayibheli kwaqhamuka umfana omncane eyakwazi usebenza noyise takangizobuyamisela abafowabo ukudlendle lithi iBhayibheli ngenhlanhla lo mfana bangumfana kaNkulunkulu owathandeka ekuqaleni ekugqobekeni kwakhe uze namandla angawazi lo phambi kwakhe vele bembuka umfana olayithi kanti inkinga nobantu uthandwa amazulu amfake into engaphakathi engabonwa ngaphandle bazalwane ngoba kaNkulunkulu izinto ayibonakali ngaphandle zifanele ngaphakathi lithi iBhayibheli kuthethembiso uyafika uDavide bamgada insimbi zasemhlabeni ngoba bezana ukuthi avikeleke esiphageni kodwa umfana manje ayigqoka lento iyamsinda iyamxaka abantu abasha afuneka umuntu oyingane noma yini nofana noma yini iba lento okwaziyo ukuthi le igqoka umuntu kaNkulunkulu bazalwane wayigqoka umfana iBhayibheli athatha nje lalinye takangqobo libeka ebunzini sakhala phansi isiqwaqa abazalwane ngoba usizo sivela kuJehova owenzile izulu nomhlaba funa ukuthi mhlala phansi yenzeke ngempela usizakala uhambe indlela ende bese unokude bendlela afike lamazwi la kuthiwa khona nombani akaveze ukuthi usizo lakhe ulitholile ngiyibonile bazalwane lento belilana yokuveza ukuthi lo kuphethe ukuthathele uJosefa nezifinye abafowabo abasamboni ifikile indlala lithi iBhayibheli uthumela inceku yakhe takangcobuthi faka imali emasakeni alamadoda uyawanyakazisa awasamboni lithi iBhayibheli mayafakile uyawamiza uJosefa uthi njengamanje babiza ukuthi iphi indebe yenkosi athi amadoda okukhulu ukuyithemba asiyazi indebe yenkosi kanti indebe isiphakazi komunye wabo lithi inceku kwathiwa babekamaphaba amasaka bawabeka phansi bonke uqaleke enkulu uye kwencane ukuthi bazalwane yilona ndawo kuze isikhathi la isaka lakhe umgodla wakhe kuyofanele awubeke phansi omncane noma omdala funa kwaziyo ukuthi olakusizo luvelaphi ikhona ingozi bavanga bazalwane usizo noma yini kodwa useyiphose manje
nabo abantu abasha egameni lesikhulu Kristu. Ngibonge nje bazalwane kuthiwa lithuba yale nkonzo ngifisa ukujoyina ngaphansi kwezwi. Ngithanda nje isihloko sayo. Isihloko salo sisodwa nje siyakhalisa ukulondoloza. Ukulondoloza kukodwa bakhona abantu abangakulondoloza kodwa kuba nezinto khona no end of contract. Kodwa uNkulunkulu uzosilonda kusuka manje uze kube isikhathi sokugcina. Ngiyathandazana uNkulunkulu ngathi angangenza umuntu omusha. Nalo moya wendlela ekhuluma ngawo mamkhulu. Nalo moya wendlela ekhuluma ngawo mamkhulu. Ngoba bazalwane sikhona sabantu abasha. Umuntu omusha nje kuparent yakhe mhlawumbe kube nesinama. Usungena kumsusa isugqilo seduze kwakhe. Umoya engcwele washona phithini ukususa nje into okudadewenu. Uthi wasusa ugongolo selo umntwana. Kodwa wena ubona usifa ukhwele beqala. Ukuzasizakala ukuthi uNkulunkulu bengasipha lo moya engcwele mamkhulu siyawukhulekela ngoba nasemakhaya ngasuka khona. Sishiya abantwana abangakhona. Uma sifika emakhaya esimamkhulu bazosinyakazisa kodwa ngoba masimoya engcwele zizothi noma zenzeka izinto asuNkulunkulu wena athule ehlala ngezandla. Nginikeza ukuthula wena ngoba ungumntwana kaNkulunkulu and bazalwane nake ngivela ukuthula mina nginola sibona sekhaya akuve ehlanga. Akuve ehlanga bazalwane kuba ngikhona akhuphuke ngami kodwa ngithi Jehova ngicela ukuthula. Ngiyakuthanda ukukhula baza futhi ngiyayithanda inkonzo yaseJerusalema. Ngiyayithanda kakhulu bomama nabobaba. Into engiyithandayo amanye amasonto ziyaba khona inkonzo zabasha bahamba bodwa bengeka belusi. Zikhona inkinga endleleni. Siyandinga nibe khona eduze kwethu ngoba masisodwa ngesikwazi ukuhamba lendlela. Sifunani ngoboma esengihambile. Sithi siyakambe uNkulunkulu besiphe umshado sile emshadweni. Sineyilulo lesithola kubantu abashada. Akwazi leyo kuyalo dadwe sengangena emshadweni. Sidinga umama ozohlala phansi athi ngane yami mawusungena emshadweni ukhuyana phansi kwakhe. Awenzi kanje. Kodwa buzohamba indlela uhamba wedwa engekho umama semva kwakho. Mina abazalwane ngihamba ngishikhona lesini. Edade ngusise kuzo lesini iziyale ekhona. Mawuthola nje ithubu of emsebenzini ngokulandela ngemuva ngiyabona.
ngizobingelela abefundisi bami ekhabasa ngibingelele abakhokheli bami ekhabasa ngibingelele isihlahla hayi ngizobingelela abantu abasha namakhosi hayi mathatha yakhiwe le ngizwa iziki ngizwa inhloko yazi uthebe umenyezelwa kwathiwa ngonyaka ozayo ithi 100 years inkonzo kathela inkonzo service nekwakhona into evukayo ebazalwane ngizobonga ukulonga uyazi ngimi la i-founder yandekhaya ngiphila nje i-founder yandekhaya siyaxoxa ngoMoses eBhayibhelini kodwa nathi sanikezwa uMoses manje angeke ngikwazi ungafakazi ngoba umama ebalekile benobaba kukhona ingxushunxushu emndenini kwezentabeni zasenanda bengekho abantwana esinini sakhe esanilo ebhemanqoweni yebo njoba ngisho ukuthi angeke ngingabonga ukulondwa ngilana nje ile ndoda eyami ezweni umphutheli inkunzi wabeka umame wami isandla esinene wathi hayi nomsuku uzoba nazo kodwa ezinye uzoyithola kodwa izophinda fanele wazi ukuthi ngelinye ilanga zokhuphula uNkulunkulu nayinda hayi bazalwane ngizoncwadini ngithema ngena yasho lengoma ngathi mangilalela uNkulunkulu ngathola ukuthi ingoma yefounder ngoba Nkosi yami wahlupheka asimbonge uNkulunkulu ngoba waphuma umuntu wangena umuntu namanje usaphumile wangena umuntu asimbonge uNkulunkulu engizocelela kuthina basha kuhle ukulalela ukuze ulondwe uDavide iThimothi kwalona kodwa yingoba wenze njani wayelalelile uDavide akazange asavume ukuye enkomeni hayi madoda akazange azalondwa vuma-ke ukuthula vuma ukuhluphekela into kaNkulunkulu ebazalwane ngila ekhaya kunomcimbi ntambama uzokwenziwa lokho okwenziwayo kodwa ngithenga hayi ngeke nami ngiyakhona ilangilongrekho bazalwane mina ngisuka ngaphesheya enkonzweni yesigodlo sesabatha isigodlo sesabatha angichazanga ngowanyathikazi ngeke ngize ngisho ukuthi uphuma kiphi branch kodwa ngikhona ebhilidini bazalwane ngisuka enkonzweni yesabatha isigodlo sesabatha
ngabizwe siyoni. Hayi ke bazalwane sicela ukuthi uNkulunkulu angilonde. Akukho omunye engizocela. Ngizwini incwadi mntangabiyena. uJehova uma ubalekele ebhoshongweni wakhe uyakulonda mntangabiyena. Ngicela ukwehla ingaze ngiphucwe into. Ngisukiswa Yesu. Singalithatha njengomlolozeli. Esilazi indlela zonke. Kodwa namhlanje ubaba uNkulunkulu uzokhuluma kabusha ngalo ukuthi bantu abasha ake sibonge ukuba nabazali abanjengalabo. Abasandayo futhi abasingalekelayo. Ngoba ukube akungalabo abazali ngabe sihlukene ngeindawo namhlanje lo ngabulapha nalo ngabulapha senze
emhlabeni. Amen. Sikhohlwe kwaNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu lithi igama lokukhuphuka. Lithi ngiphakamisela amehlo ezintabeni. Lithi usizo lwami livelaphi. Lithi usizo lwami livela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Usizo sebekhuluma kakhulu ngalo bathi singathola nongephi. Kodwa usizo kulona lona sifumana kwaNkulunkulu. Amen. Ngoba noma umuntu wasemhlabeni angakusiza usuke ethunyelwe kwaNkulunkulu empilweni yakho. Bathandekayo ngifisa ukusho njalo usuku namhlanje ngiyabonga. Amen. Amen. Angibingelele bazalwane abaphathi bami ngokusithola ngifundise shaya ukuthi umama yabasha udodana kaJesu-Kristu. Asibonge bazalwane uNkulunkulu esigcinile wasiphumelelisa. Siqinise ukufika lesi siyimbale ngiyabaxolisa bazalwane. Sishawe isikhathi ngisho njalo egameni kaJesu. Bazalwane ngisuku ngokuzwa amazwi amnandi kangaka. Siqale sibonge mawethu ugosa wethu angiboni mawethu umfundisikazi uNkundla. Siyabonga kakhulu amazwi akho asikhuthazayo ukuthi ngelinye ilanga siyoba omama, ngelinye ilanga siyoba obaba. Siyakhuthazwa bazalwane ngendlela zonke. Siyabonga kakhulu mama. Amazwi bazalwane afundiwe angithatha kakhulu uma ethi uJehova uyakulondoloza ebubini bonke, uyakulonda umphefumulo wakho. Haleluya. Unento bazalwane engihluphayo emoyeni wami singayithintile sabantu abasha ngithi sizoyithinta. Waze wasilonda uJehova bazalwane, waze wasilonda uNkulunkulu bazalwane ebubini bethu. Haleluya. Ubeka ngami ngabe ngithoma bethu abavali indlebe nobaba bethu bavali indlebe ukuze sike sixoxe le ndaba yokulonda ebubini ukuthi into emi kanjani ngoba siyahamba uthembu lwami zaba siyikhombo. Haleluya. Asixoxe le ndaba sishaya la bazalwane siphokasa Israyeli kanti thina bazalwane senkingeni esambe bobini la uNkulunkulu silondoloza khona. Wasilonda uJehova singamethi. Haleluya. Wasilonda uJehova sisephawashi asikhulumi nodaba bazalwane sinamahloni abazali bethu ngoba sihamba siyikhombo. Haleluya. Ngelinye ilanga bazalwane angiphiwanga ushumayela kepha ngelinye ilanga ngiyafisa siyithinte lezi hloko okuyizona zona esihamba phezu kwazo. Kepha uNkulunkulu asisiza kulokubhubha kwalomhlaba ongaka nathi sishiqe phakathi kuwona. Haleluya. uNkulunkulu mhlawumbe
mphathi wami mawami uke uzivumele sike sikhulume ngalobubi esishiqe khona phezu kwakho sike sikhulume ngakho ngoba siyafika sesigqokile sesingcwele sesihlabelela sesishayizana bheka phezulu hayi iziyo suphumaphi kayizona ubuyephi kuyafisa bazalwane sike siyixoxe sizodwa mhlawumbe singanikezana mhlawumbe bakhona abantu abasha abangasinikeza indlela ukuhambandlela ukuthi umntwana kaNkulunkulu ufuna umoya engcwele uphila kanjani umntwana ukuze nathi mhlawumbe ngelinye ilanga angikhulumi namuntu bazalwane ngisikhulumela mina angikhulumi namuntu ukuthi ngelinye ilanga itopic imayivulwa ulalelisise kahle ngoba nami ngiyobe ngilalela ukuthi uma ufuna umoya engcwele uhamba ngayiphi indlela angeke namhlanje ufuna umoya engcwele lapho ungekho izolo angeke namhlanje ukuthi ngizocela umoya engcwele uNkulunkulu adubhekhe izolo kanti uma ufuna umoya engcwele uyahlala ube mhlophe ngithindile kakhulu uma kuyasilondoloza ngisho empini angikholwa ngisho umzali angasine kufika ububili akulondoloze angikholwa mhlawumbe angafika athi lokhu engakaze ngikwenze mina ashiye kanjalo ahambe kodwa uJehova asilondoloze silondoloze kumnyameni asilondoze la ungazi nokuthi ukhephi haleluya athi uNkulunkulu ngiyakwazi mina ngelinye ilanga bazalwane sike sivule siphinde sivale haleluya uJehova ngithe subazalwane mangiphuleka uthi umama egruphini uthi bantu abamiphulekela inkonzo akuyonekeli ngiyacala ngiyawucabanga umbono qhamuka noma uthi khulelelani inkonzo noma ngabe kuthiwa emsebenzini lani khona khulelelani inkonzo akuyona yena ukuze abazongena kube khona lento abazophuma amen amen bantwana awuphethe iglasi yamanzi ukhangana i-end ucela amanzi mawangomile ngoba mangabe ifika igcwele sokwazi ukuyigcwalisa amen bazalwane ufika neglasi empty ngoba womile uzofuna amanzi awubese ufike nento egcwele uzogcwalisela phezulu ngoba mayigcwala sanibonani ngisho njalo bazalwane ngizathi namhlanje siyabantu abasha asiphakamisele namhlanje masaphakamisela bazalwane kuningi manje sikubale kuningi bazalwane idlula lokho ngingumntana nje ningabona igcwele nje ngiyaxolisa nokuzonimela abazalwane kodwa manje khona lento engiyiphethe engayinikwayo babshezi esaphila bazalwane hayi ngadonsa ngalalela ngoba kufunakala umuntu ozohamba alalele ahloniphe ngoba mawungenzi njalo uzosala endleleni ngahlala ngalalela ngahlala nomuma wami esethule ngo-93 ngahlala ngathi ma ungishiyela kulungile wathi uba wamntana uma wenze kahle endleleni uzohamba noma ungaqhuzuka akwenzeki bazalwane ma uhamba endleleni kuba khona inkinga ngabe uhamba manga ma uthwele wangena ku-freeway ma uhamba khona ngisho amarobhothi ozofika khona kukhona i-loadshedding ungakwazi lokudlula uthi ma udlula khona imoto isidlimbile fanele ume sanibonani lokhu phela namhlanje
siyana senkonzweni kaJulayi la soya khona nakhona kuzodingana umuntu ohlanzekile. Amen. Bomama bethu siyabonga. Sibonga ukuthi nisithande noma sesinje. Amen. Basithande noma wethu noma sasike salimala endlini kodwa sisukuma sakho basikele siyasukuma. Amen. Sanibonani. Amen. Amen basalani. Ngizosho njalo abantu abasha ngizothi noma ngabe thubu usulimele noma ngabe kunjani uthi udade osuka la siyabacela omama bake bavala amadlebe ngoba bangahle sikhulume kundile ngathi umama omntwana lenzi kanje. Webo mama ningabosiphikela ngoba nisazi. Ningaphikeli bomama ngoba emsebenzini esiphuma kona bazalwane nikhanga emsebenzini ngiphume nango-pastor mathumi nizophika ngo-12 ngiphume emsebenzini kuyimanje ekhaya ngiyaphinda nango-2 nango-3 ngeke wazi-ke bazalwane ukuthi ngizodlula phinde enzeni nobani ngasikhathi sini esikhwameni sami awazi noma khona amabhodlela amaphethe noma wekho umama usuke ngekhelele manje ngapho ngizothi siye enkonzweni kaJulayi kuzofuneka umuntu ozohlanzeka othi nangabe siphakamisela amehlo Jehova ehlanzekile uJehova akufuni umuntu ozolile ufuna umuntu ozohlala kuye ahlanze inqondo yakhe azahlanzekise umzimba wakhe ukuze akwazi ukukhonektha kuNkulunkulu. Sanibona bazalwane siyabonga bomama nihlelelile sibonga nabaphathi nisinike bona siyabonga bazalwane ukuhamba kwethu endleleni kukhulu bazalwane kuningi siyabala yabothema ngabe ngihlele izolo endlini yangifonela umama uthi mawungekho enkonzweni ngoba phela inkonzo enkulu yabantu abasha uzokwenza njani ngithi bangazi noma bazongivumela yini angikofike bazalwane ngisebenza la engafanele ngabe ngisebenza khona. Ngiyacela nje ningikhulekise akakabi wona wami lo msebenzi ngisatshelekiwe wona kodwa ngizobamba ngenxa yani ikhona into engiyifuna kuThixo uthi uNkulunkulu ababekezela kuyena abathola ithole enkulu bahlala kuyena bathobeke bathola okukhulu ngelikilanga. Yingakho bazalwane ngihleli khona ngithi wena angazi noma ngizovumelwa yini ngeqe umphathi ongiphethe ngaya kophethe umnikazi womsebenzi ngibe naleli themba nje likhona ngazi ngithathe phuma athi mayivala ucingo ngathi angazi ngoba ngofu ngoze off Thursday ayi namhlanje ngamdlula umphathi ngambuza ngathi umphathi yena lo ngena manje wathi hey indaba ufuna ngathi econtact ngiyacela wathi fanele uqale mina qala ngathi cha nami esikoleni ngababona okwazi no because ngizoba ngangena abazalwane ngahlala nomlungu phansi umnikazi womsebenzi izolo angikhuluma into yaningi bazalwane ngikhuluma ukuthi mangabe uhlalile kuNkulunkulu bazalwane enkonzo mina ngiyifastelile ngafasta ngathi inkosi angizobiza omunye umuntu ethi ngicela ifasting manje bazalwane khona into afanye ngitshelele ukuthi mangabe uNkulunkulu ezokwenza umsebenzi ngawe khona lesi sixuku esisusayo eduze kwakho ukuze asebenze kuwena wena ubone ngathi abantu bayazonda noma bafuni noma bathandi kanti khona lento ayenzayo uNkulunkulu ngawe ngiyacela ngikhona inkonzo vele ngathi khona inkonzo ezoba khona esontweni wathi inkonzo wathi uzo-offer nivele ngathi ngizo-offer Thursday next week wathi ngiyeke awuhambe ngizobuye ngibuye ngahamba ngabuye ngayophuza amanzi ngaxoxa nomntana ngenza umsebenzi ekade ngikwenze ngaphinde ngabuye ngenze service wathi hayi ngahamba kusazozongena idouble shift ngisho kule kuzakala ukuthi uNkulunkulu muhle uyathembeka awuthemba
Amen. Ukuthi Sunday school athi siyakwazi ukuhlabelela. Kodwa uma sekunje ungcono ngoba uyabona ukuthi ngihudulazi yakho uyasubanisela yena kodwa mina iqiniso bazalwane ngenxa yesikhathi